Zimbili izinto engizokhuluma ngazo kule video. Ngicela wonke umuntu eze nendlebe alalele ngoba ngizogeqa amagula. Okokuqala, ngifuna ukukhuluma nabantu besifazane. Ngifuna ukukhuluma nje ngabantu besifazane, abantu bakithi. It's either umZulu, umXhosa, umNdebele, umVenda, umSuthu. Mawumuntu wesifazane nje, umuntu wakithi, umuntu omnyama, ngifuna ukukhuluma nawe ngalo mzuzu. Sondela-ke, ngiyanicela abantu besifazane, wozani nizolalela ngoba ngifuna ukukhuluma nje nani kahle, asilwi, asilwi, kodwa ngifuna ukukhuluma kahle nani njengosisi bami, uyabona? Okwesibili, ngifuna ukukhuluma ngalento yama-legal foreigners, laba sebesijwayela kabi la ezweni lethu. Sekukade sibekezele sithule, kodwa manje sekufike la besima khona la. Ya, abantu bangaphandle sebesimile la. Ya, okay. Angiqale ngale yabantu besifazane. Bantu besifazane, bantu bakithi, bosisi bami, ngiyanicela bafowethu, nginicela ngomoya omuhle, umoya wenkosi, ngiyanicela bafowethu, siyanithanda, yabona? Siwobhuti benu, siyanithanda. Musani bafowethu ukuthanda imali ngale ndlela. Musani ukuthanda imali ngale ndlela owukuthi nigcine senithatha iy'nqumo ezi-wrong ngenxa yemali. Musani bafowethu. Yabona nje, nginikhuza nje kumanje, kunevidiyo la ethrenda nje cishe i-Afrika yonke, yentombazane encane, intombazane ena-20 years, intombazane yalaphaya eGoli, yangaze eLimpopo, uLerato. Leya ntombazane ihambe yaya laphaya kulo mlungu, okuthiwa angazi bani angibali lowa mlungu, ya. Kodwa ihambe yaya ku-audition yalowa mlungu, and ithi yona misitshela leya ntombazane, itshela izwe libuka, excuse, ithi ibingazi, cha zingane zakwethu kungadlalwa ngathi. Hhayi, ibiyazi kahle leya ngane, ayikho into ibingayazi, yabona? Ayikho nje into ibingayazi. Iye laphayana yonke into iyazi, because lo mlungu uqala akukhokhele emalini u-5,000, yabona? We-deposit before uye kuyena. Uma uya laphayana futhi aphinde futhi akunike another 5,000 to make 10,000. Uma selalile nawe ukunikeza-ke omunye u-5,000. Le nto indala leya nto yalowa mlungu le kuthiwa i-African audition, yabona? Leya casting indala, we know that casting. So naleya ntombazane nje ingazodlala ngey'ngqondo zethu la, leya ngane ithi ibingazi, iyayazi leya nto, nekhesi eyivulile, ethi ivulile iqamba amanga izama ukuvikela nje igama layo, yabona? Ukuthanda imali bafowethu konke lokho, uyabona? Ukuthanda imali, and lowa mlungu, I wanna tell you this, lowa mlungu wenza a lot of money ngale nto yokulala nani. Nina nikhokhela labo 10,000 kodwa yena imali ayenzayo ngevidiyo yokulala nomuntu wesifazane oyedwa wenza more than 10,000, wenza a lot of money because la mavidiyo la ocansi ayadayiswa. Yabona, ukungena lapha ku-African audition uyasubscribe uma ungena laphayana, kuyimali ukusubscribe. Mangaka ama-subscribers angena laphaya, ukuvula ividiyo nayo iyakhokhelwa uma ungene laphaya kwi-African audition. So lowa mlungu wenza ibhizinisi ngokulala nabantu besifazane. Lowa mlungu ubhenefitha kabili. Lowa mlungu okokuqala ubhenefitha ngokuthi ulale nawe. Okwesibili ubhenefitha ngokuthi wenze iprofit ngawe, wena wasekunikeza malini? U-10,000. So siyanicela zingane zakwethu, siyanicela bosisi, siyanicela bosisi bethu. Iy'nqumo enizithathayo ngenxa yemali ziningi ezi-wrong, ngaphandle kwaleya nto ziningi. Abanye bahamba baye kuma-bar lamakhulu bayophuza laphaya. Kufika abantu abanemali, aba-rich, abantu abahamba ngemoto ey'nkulu, afike ayiphuzise intombazane, ayithathe ahambe nayo. Kanti lo muntu uthwele, uhambe wena uyothatha konke lokho kungcola, uyolala nenyoka yomuntu othwele. Ngakho lokhu okuthanda izinto, okuthanda imali. Ngiyanicela abantu besifazane, ngiyanicela bosisi, isijubane esenihamba ngalo manje liphezulu kakhulu, isipidi enihamba ngaso
siphezulu, sicela nehlise isipidi, siyanithanda njengobhuti benu, uyabona? Ngiyabonga, ngiyacabanga ukuthi ngiyazwakala. Bese-ke bafowethu ngiyaxolisa. Bese-ke ngingena kule nto yama-foreigners asijwayela kabi. wema-Nigerian, hhayi ngifuna ukugxila kuma-Nigerian ngoba abanye abantu bokufika la bafowethu kuyiqiniso elimsulwa ukuthi bayayisebenzela eSouth Africa, even though abanye bengene ngokungemthetho, but abahluphi amazwe amaningi nje ala abahluphi abaningi, kodwa abantu abahluphayo la kakhulu ama-Nigeria, ayadelela, ayeyisa, akasiboni ukuthi siyini. Ma-Nigerian musani ukusijwayela kabi kuleli zwe lakithi. Sibekezelile, nilala nosisi bethu, sathula, sabekezela, niphendula iy'ngane zethu amaphara, nidayisa ama-drugs, sathula. Asikhathele manje, asikhathele manje. Yabona-ke masokhuluma nathi omafavuke njengedangaba, thina sivamile ukukhuluma, asivamile thina ukukhuluma, kodwa manje senisimila njengamanje, nisimila, sikhathele man, niyasijwayela straight, nisijwayela kabi ezweni lethu. Yabo leya nto eniyenze laphaya, eniyenza lapha e-Edenton Primary School, nikhuluma wonke lo nonsense, wonke lo msangano wenu eniwukhulumayo, nithi nina siwobani thina eSouth Africa, singcono ngani. Ningasho leyo nto nizoyikhuluma ezweni lethu, nizosibekela umthetho in our country. Senisijwayela kabi kakhulu nina manje, and njengoba manje sikhathele, kuyofika isikhathi sokuthi nathi sigcine sithatha u-action ngale nto eniyenzayo, uyabona? Awukho u-action esesiwuthathile ngani ngale nto eniyenzayo, siyathula sibuke nenza wonke lo msangano eniwenzayo in our country, sithule. Kodwa manje-ke hhayi bafowethu, sikhathele, nisimi la ma-Nigerian, nisimi la. Yonke nje le genge efike la eSouth Africa destroy izwe lethu, i-rape osisi bethu, ihlukumeza iy'ngane zethu, yenza yonke into eyenzayo kuleli zwe lethu, bese izokhuluma lo msangano eniwukhulumayo. Niyasijwayela phela nina manje, niyasijwayela, sicikekile, asidlali njengoba sinikhuza nje, sinikhuza ngoba sikhathele yinina. And make sasukuma sathatha izinyathelo zale nto eniyenzayo, niyosibona ukuthi sifana nobani, nombona uZulu. Sikhathele manje inina, angibonga ithuba.